Bona mafrika. Silana sizomsupporta. Ukuthi makuwinwe. Masithathe le ward namhlanje. Ngasophola namasibhayi elections namhlanje nakhona maswini. Uqala-ke manje sesiqala into esizoyenza ngo-2026. Akukhona iyodwa iwodwa fanele siyiluze. Sithembeni na-ke emavolontiya, sithembeni nama-ground forces. Isicelo sami nje sinye, sizowina kodwa sikawini. Ngicela-ke ningayiluzi ifocus. Nifocus until kuze kube after 12. Mabeqala le mshikashika yakhona ye-load shedding. Sazi ukuthi silindile ngoba bazoyiqala njalo uma kune-by-election amasele bonke ayaluza vele bene-load shedding bake bayizama loo nto esalidala kwasho ukuthi asiyisupha nama-ground forces eyilindele. Isicelo sami ukuthi amavolontiya nama-party agents bakasebenzisayo njalo i-information siyi-coordinate. Sazi ukuthi i-information ihlangene nama-numbers njalo ayalingana aphakathi la kuvotwa khona nangaphandle njalo. Siyanibonga, cela ngaqala i-celebrate until ubalo kwenziwe yonke into iphela. Siyanicela akunga-celebrate nalophuzayo makangaphuzi until after ama-results, until after 12. Kuyasilimaza lo nto uqala celebrate singekawini. Sizowina kodwa sikawini. Mabebona siyacelebrate our losing focus bazowantshontsha ama-results. Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Viva!